Dlala lo mfazi la. Sezebeka amakhekhe amnandi kangaka. Ngadli lutho mina adli icofu yena. Angishika ngakho kanti mina phela uthenga lokudla. Mahlena ke usise nami. Dliswa amahlamvu ngathi ngiyiganpiki. Yena yedwa nje kufuneka adli icofu. Oh. Kanti mina phela ukuthengayo lokudla. Awuswena nimadoda naso. Hayi khona. Ngaka. Kwalithola nje into ezimnandi kanje. Welcome. I wish weekends were 2 hours long. 48 hours with my parents is a nightmare. Ngazathi nje bangangiyekela. Just move out and get my own place. Hayi, ubaba yena akanankinga. Kodwa uma single ladies with their own places is like a sin. Ukukipita kuqala kanje. Sindisiwe. Angifuni ukuthi ufane noKelly Khumalo. Amakhekhe makhe. Ungajabula makhelwane. Akungcono ngiphethe nenkomishi yami namhlanje. Izokwazi ukuthi ngisize makhelwane athi nje ngivele ngethe. Sebenzisa yona. Mawaka amakhekhe ozowadla makhe. Angifuni ukuthi uqunjelwe isisu sengikunika amakhekhe ongawajwayele phela lawa wena wagcina ngoKhisimusi kuphela mina ukhambula uyangithengela nje unyaka wonke. Makhelwane lento igcwele kuzo wonke ama-tuck shop akhona la endaweni. Ngisho izitolo zamaSomalian akhona la makhekhe ogqwe. Lalela wemakhe. Wakade ama-fake wemakhe. Ama-fake yonke leyo kade ngibuka la ku-YouTube. Uyazi ukuthi sebenza ngisho i-rice le-plastic. Awu. Yazi wemakhe. Lamakhekhe phela kuwona lawo wajwayele wena. Phela lamakhekhe engiwadlayo mina kuwona lawo wajwayele ukwadla emncwabeni. La wena wabhaka nalabo mama bomasingcwabisana abayidudla. Amakhekhe ane-shape ongayazi nje ukuthi ngempela bebethi bashapeana. Yingakho nje mina ngisho emncwabeni ngiyiphathele sami isikhaftini. Oh, uyazi wemakhe usakhuluma ngalento yomncwabo. Phela selizele kwamanene umfana kaGumede. Makhelwane, speed kills. Abantu abasayihlonipha imithetho yemigaqo. Uyazi nje abantu uma bangafundi ukuhlonipha imithetho yomgaqo bakhumbula ukuthi imoto isilwane. Imoto akuyona ithoyizwe emakhelwane. Wona makhelwane angeke sigxile kakhulu kuloko. Uyazi ukufa kukufa akunokuthi kwenziwe yini. Uyabona khona usalapho nje. Ngibone ngathi lo mncwabo kuzobe kuyindumezulu yomncwabo. Imoto okuhelile nje ama number plate avela kuwo wonke ama province. Swaziland, Johannesburg, Cape Town, neBloemfontein. Into engibonayo ngishababuya eNew York ngomgqibelo lo kuzobe ngcotshwa ngawo zizobe igcwele la. Uthe kugcwele imoto ezivela kude emakhelwane nje. Kodwa emakhelwane awusho ngani indaba ebaluleke kangaka. Yazi kuzomela ngihambe noSindi siye khona lapha emncwabeni ukuze babone ukuthi somakhelwane abakhalisanayo. Nginesho ukuthi izobe siningi insizwe engangosindi lapha nezingashadile. Kuzomela kube mina engizokhulumela omakhelwane. Ngathi sengibona isukuma nokukhulu ukudabuka. Thina somakhelwane bendawo sihanjelwe. Ikakhulukazi thina esizala amantombazana ko-20 years old anama degree ama-yellow bone nezimoto zawo angashadile. Kubuhlungu. Yingakho nje kufanele insizwa siwashada amadodakazi ethu. uSindi indodakazi yami uyiphethe kahle, muhle uSindi kodwa akashadile. Ngaphakathi kumina. Kubuhlungu phakathi njengoba ngihamba noSindi nje sofihla nangumfana. uSindi udinga ukududuzeka. uSindi udinga ibhuku elizomduduza ngoba kubuhlungu ontanga bakhe behamba bezomshiya bamshiye ekhaya uSindi engashadile iringi engakayifaki.
I'm sure usinto uzomthola umkhonyana kulomngcwabo. Hey, Ayibona sekuyihaba makelwane. Udayisa ngengane phela makuthi. Uyidayisa ngisho emathuleni. akumina wemakhelwane. uNkulunkulu bewenze ngamabomu lomngcwabo befuna ukuthi usinda thola umuntu wakhe. Ungaboyi blame into yenziwe uNkulunkulu. Ungaboyi blame into yenziwe uNkulunkulu. Sekuyomena mgugulisho. Uyazi nje wemyeni wami njoba siye emngcwabeni nje kusasa kuzomela senze sure ukuthi siqoka kahle. Ngifuna uma sesingena badideke bengabesazi noma sabantu baka TV noma kwenzekani. Angifuni phela sinciphisele usinda amathuba okuthola umkhonyana lapha emngcwabeni. Unkosikazi uyibona umqondo ophusile lento ukuthi sivele sihambe siye emngcwabeni umuntu esingamazi. Cha baba ukuthi asikaze simbone umfana kusho ukuthi asimazi. Phela amakhelwane abahle bayasupportana uma sekufika ifela iminyama. Hawu kumele nje sibangcwabise kahle. Into ezongisiza ngayo ke nje wekhambule wenze sure ukuthi ubaphethwe 200 rand abahlangene. Angifuni mase kunikelwa lapha kube ngathi kunikela ichaka. Ufuna bathi mase sebewubona u200 rand ufaka lapha esosweni. Bathi awu wacaphuna kusala ukhambule sanikela isigwili. Nkosikazi yazi ukuthi abantu lapha bazobe bengazeli ukuzobheka thina ukuthi senzani. Kodwa bazobe bezoduduza umndeni oshonelwe. Wekhambule. Avuhlakaniphile kodwa myeni wami. Unalaba. Kuzomela uphuthume esitolo uyothenga iVix. Ngifuna ukuthi uma sifika mehlebo usesikhala. Uyangazi ke mase ngikhala ke mina Nkosi yami. Ngifuna sibadide kube ngathi thina ama chief mona kube ngathi kushonelwe thina wonke umuntu asinike attention khona bezobona usinto ukuthi muhle kanjani bamshele. Hleke mphile myeni wami hamba uthenga iVix. Okay ngithenga iVix enjani ngithenga iVix ebuvu noma ngithenga iVix ehlaza. Phela le bombi izambaks myeni wami. Thenga iVix ehlaza. Ngithenga yona le ehlaza. Ugqoka uthayi ungaphuma eminyango naleso skipa sile kwabantu. Kizoba yini ngaphandle kwakho? Engabe ubakambe igama lomfana lofile. Kuzomela ngiyothola. Kungcono ngihambe naye. Ngeke usinda ngamthola umkhonyana kusasa. Hayi yazi wazi wahlazisa impela. Hayi ma uhlazisile. Yazi who called you mom to go and do a speech in front? Akekho nje nomuntu omaziyo. Hayi uhlazisile ke. Yabona uma wakho bengcono kakhulu kodwa lo ntombazane lo mama uvela wasukuma ukhuluma indaba ka forever living. Hayi ushaya udaka lo mama. Hayi kodwa umfundisi ungichazile. Ubuzwile umfundisi le voice yakhe. Esethi ngeyinsuku zokugcina kube khona ukukhala. Ubunyimini nokhothwa kweyisini. Esisabisa ngokuthi mase sihambile emhlabeni kuyoba nzima kakhulu. Wena sendibanga uyajabula ngoba mina bengenzela wena. Hayi kodwa ma yazi ungixakile. Uthe kumina siyahamba siya ku family gathering. Naku sesithola sesifike emngcwabeni. Hayi ma. Ifamily yakho naleyo. Uyazi ukuthi ubambo lwakho belukhona kulabo abafana noma singakabona ukuthi luphi. Kodwa ubambo lwakho umuntu oyoshada naye ubekhona lapha. Ungangitshela ukuthi bengawona umndeni wakho. Yazi webaba. Ubonile kodwa ukuthi omama bashintshe ebusweni sebengibona ngiqeda ukusho ispeech sami ngibachazela ukuthi indodakazi yami ayikagani. Baba, uzomela ukhulume nobaba omncane. Hayi no. Benza amalungiselelo. Uzokwenza kanjalo nje khululeka. Kambe ibaby shower nini? Hawu kodwa myeni wami yini hamba. Uyazi ukuthi ibaby shower kuyoba into mhlawumbe yangale ikhathi next year. Hawa manje kusafanele silungisele umshado. Hayi ke ma. Simsindi. Yokwenzeka emva kokushada ngithi manasi. Oh mama singiyeke le mina nje futhi enye into engiphathe kabi ukuthi abantu bakwaGumede they just lost their son and then when uyaqhubeka ubhizi uyabreak ngosisi wakho nemali. Hayi ma iyayenziwa lento lena. Hayi. Mina sindisiwe zonke lezi zinto ngizenzela wena. Uyazi ukuthi bangakanani abafana bangafuna ukushada nawe mase bazi ukuthi wena uhlobene nosisi wami ohlala emhlanga rich Hayi siyeke njengalowo ndoba sisi wakho. Ungayifaka ngathi uyifaka yonke indawo le ungayifaka. Usukuba nomona ngoba umyeni wakhe ehamba ngonyanyavu lejagu usisi wami ehamba ngengqofu yejagu. Yahle phela siyayazi nje leyo nto. Hayi. Hawu. Siyakhathala phela. Sisiwe kodwa umntakama. Hayi ngeke. Hayi.
manje kunjani uma kunjena. I can't wait to marry you. Uyashada namhlanje. Ziphi izinkomo. I can't wait to marry you. Uyashada namhlanje. Ziphi izinkomo. Kwakhambule, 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 siyashadisa. Kwakhambule, kwakhambule, kwakhambule. Please subscribe to my YouTube channel for more videos. Subscription is free. Mahala.